Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu. We guys, social media angazi noma abantu ubenza. Nike ngicabanga social media wenza abantu bacabange ngendlela efanayo. Hayi ngisho njalo. Umamkhulu uvela nengane yamakhwela. Umakhwela kusho ukuthi-ke uvakashela umamkhulu esiphakhe kodwa vele-ke kuthanda nesithembu season 8 besimbona umakhwela esiphakhe sekukhona ingane-ke manje phela isizoni basikhombisa ukuthi ingane nansi ingane naya ifana noSneh hayibo iyafana noSneh leyangane ifana noSneh ngisho ibhekele ikubona ikhanda kuphela umamkhulu kuseyavela-ke ezithombeni uposta umakhwela ngoba umamkhulu angikwazi social media wakhe. Abantu ku social media ubasela abanye udlala nengane uzenza umakhwela devele esiphakhe nepregnancy wahamba wayi-announce esiphakhe umakhwela waqala ukuthweka esiphakhe manje mase kukhona ingane yini le esihlukile sisalapho-ke angithi ngeke umamkhulu udlala nengane. Manje yabo kunama-comment angathi acasukile angazi uma bafuna umamkhulu abe ubaba kaBule khona isound yaka-TikTok omunye ubaba umama wengane yakhe wayemtshela ukuthi eklinikhi manje yena ujahele imali afuna ukuyiboleka wathi khahlela leyo ngane umamkhulu akhahlela ingane ayiwise phansi enzeni hayibo we guys na abantu ku social media ngibona izolo le post enesithombe samamkhulu ngabona abantu abacasukile yazi kwesinye isikhathi ngifuna ukwazi kusayi-TV show noma sekuyi-imizwa yakho imizwa yenu umamkhulu indaba yakhe ingane uvele beyilindele isifikile-ke umakhwela omshuthayo futhi umakhwela ngeke ehlale engamshuthi umamkhulu uma ethanda ukumshutha nange umakhwela nomamkhulu bayadla sengikhohlile ukuthi bekuyiluphi usuku kodwa ephekile yazi ukuthi yinto engifuna ukukukhumbuza yona umnini noMawande noZenande nezingane ezinye after school bahlala lapha esiphakhe nomamkhulu nalena eyamakhwela ingane efana nalezi ngane omnini manje ngoba ingane ababumseleko lapha ya umakhwela nomamkhulu bedla kudekwe itafula umamkhulu wabenzela basemzumbe ku season 4 episode 1 and 2 mangaba ngiphosisa umamkhulu wapheka ukudla wathi angazi uzokwenza ikitchen bani bafike beza bezodla into engitshela yona ayikho into ehlukile ayenza manje ukuthi uthando nesithembu i-TV show nesithembu sinjena-ke sona umakhwela lo osehlala lapha yakosofa esiphakhe emagetsini akhona uMangwabe obe unkosikazi wokugcina sezwa ngayo ukuthi kumakhosikazi akhona yasemzumbe kwakumayeni okwaba nobuhiqihiqi yini lehlukile umacela yenzayo lemdina kakhulu uMangwabe uthe yena efika emzumbe umamkhulu wayengenankinga umakhumalo wayengenankinga umayeni okwafanele ukuthi a-accept ekugcineni umayeni wenze njani wa-accepta ingane iphithizela esiphakhe njengamanje besikhuluma la ukuthi ku season 8 what if umamkhulu ucela nje ukuthi ku-edwe imali encane kulabantwana mhlambe abafika behlala esiphakhe after school ngoba phela manje ukuba nengane Monday to Friday akusinto yokudlala and ingane ezikhulile lezi eziganga ephithizelayo mawukuthi kanjani bayadla kwenziwani aku-edwe imali asiphiki ukuthi kukubo kodwa kuyabanjiswana la ukubambisana nginto enje i-unit la ingena khona ukuthi indlu yasesiphakhe igceke lasesiphakhe izingane aziye daycare zifika khona ngobani i-aftercare udaycare mina sengithini khona lapho ingane zifika lapha kamacele ekhona ekubambisaneni kwi-unit abayishumayelayo bengayi-understand yingxenye ye-unit le neyamakhela ngengane kodwa seke yamseleko nansi kumamkhulu eyiphakamisa manje ngicasukile hayibo kodwa ngesikhathi usacasukile ngicela ukutshela into
mahhala, ungakhohlwa ukuthi konke umseleko wenzile ngesikhathi ucasukile nje, ngoba the minute ukhohlwa ukuthi kwenza umseleko uzodavuza usho into engekho uthi uMacele wenzani. Ingane ikhona umseleko yenzile, amakhosikazi akhona umseleko washadile. Manje yena mvele nisuye kumenzi nithathe inkinga yamseleko niyipho omunye unkosikazi. Umamkhulu akakaze esho ukuthi kacima kanjani, wayeshilo ukuthi hhayi ke mase fika umntwana uzombona. Abasemzumbe-ke sesilinde bona ukuthi batshelwa nini ukuthi kulotsholiwe sekukhona naney'ngane, ngoba phela ishow ivaliwe uMakhwela bengakenzi ukuthi ithini indaba yakhe. Ishow ivala bona bazi ukuthi uMakhwela uyi-girlfriend ejikiswe egeyithini. Sekumele ukuthi beyivale-ke sebazi kuyindaba abayihlafunayo ukuthi uselotsholiwe, ama-suitcase akhe naye ayeza, bayivala ngenye indlela. Manje ngizwa sekuthiwa no-season 9 ngeke uze usho ukuthi kanjani manje, ngoba phela uMakhwela sifuna ukubona laphaya bephambana noMayeni ukuthi indaba yakhe izothini, ngoba uMayeni wathi hamba kontanga bakho ngoba masula phakathi uzoyibona indaba. Yena ngiyamzwela kancane, yazi ngamzwela kancane, ngimzwela ngokuthi ubaba uMseleko lo esimbuka kuThando Nesithembu uhambisana nawe mawusukuhambisana naye. Ngisho ukukuncoma lamaphosta akawabhalayo uwabhala ngoba into azoyibhala eningi ingayo, yonke into nje ingayo. Ngisho ekhuluma ngokuthi akulungiswe inkinga kodwa nje kuba ngayo. Ngisho ukucomplaina akafuni ukucomplaina unkosikazi, kufanele kucomplaine yena. Nokukhala akafuni ukuthi amakhosikazi akhe akhale, kufanele kukhale yena. Nokujabula ngase kufanele kujabule, yonke nje into ingayo. Manje ileyo nto-ke esabisayo le ngithi hayi cha ngiyamsabela noMakhwela, mhlawumbe okwamanje samxhopha naye indle yelo, imoto ezimbili kanjani ifame ezoba khona, kodwa mase phakathi uzoyitadisha lento ayibona ukuthi hawu. Kanti la ufanele ukuthi nje yebo yonke indawo mase kusoyaphanyekwa ku-Instagram sekuthiwa-ke what's a supportive wife, mase siyibuza ukuthi laba abanye abasenzi lutho yini, yabo into enjalo. Kodwa bengizobabaza laba abacasukile ukuthi kanti manje kuzophilwa kanjani guys. Ngibona ukuthi ninendlela kufanele bephile ngayo, aphile ngayo uMacele ukuze nizoba sure ukuthi hhayi lento ayenzayo akenzeli amanye amakhosikazi. Bayavuka baye emsebenzini yabo, naye uvuka unezakhe izinto ezenzakalayo. Mase evakashelwa uMakhwela uthanda ikhamera, uyashutha. uMakhwela ujabulela ukuthi hawu umamkhulu-ke uyadlala noSinewe omncane bayishuthele. uMacele manje ku-as if fanele alinde ukuthi uma ngabe wenzani, uMakhumalo wenzani, uMayeni wenzani, mase-ke enza kubukeke sengathi vele-ke yisithembu. Makuyisithembu amehlo akhe azohlezi ecabanga ukuthi into eyenziwe uMacele uyenzela amakhosikazi, into eyenziwe uMayeni uyenzela ubani, kanti baney'mpilo nje ezingafani. Yingakho singafuni ukuthi omunye unkosikazi echaze omunye, asifuni. Sifuna ukuzwa yena ukuthi uthini. Yabo leyo ndaba ile esuke isisiqhatha ukuthi usum-understanda kangakanani empilweni yakhe. Kube kune-portion mhlambe ewu-5% la ishera nawe. Uze uthi unenkinga unjani, sesibona lapho ukuthi hhayi awukho right. Yazi bengithini, ngibabaza indaba yengane ukuthi ingane umamkhulu akayiwise phansi, akayikhahlele, akayincinze. Mina ku-social media ngizogula. But guys, kodwa mina siyixoxe le nto. Le social media inendlela yokwenza abantu bebe yinto ongayazi. Badiniwe abantu ku-social media, bacasukile. Hayibo, mina sengiseba ngisho nokwenza lama-video kuhleba ngoba ngithi siyahleba kancane. Ubona ngodusa abantu bacasukile. Omunye awusazi ukuthi sekwenzeka kuyini lokho kwangempela. Mhlambe ngiyenzeka umuntu ecasuke kakhulu kanti into yenzeka kuyena. Isim-offenda nje, isi-personal. Asazi thina. Hawu, umamkhulu isikhohla, hawu! Kanjani manje? Masuzothi isikhohlakali kanjani? uMayeni udoda, hayibo.
Yazi ukuthi uwena udoti obhala abanye ukuthi ubhala ukuthi ubani udoti, uwena inkinga. Ngixoxele ngoba wena into oyibukayo yisho ukuthi ubonani e-wrong ne-right. So ukubiza abantu ukuthi isikhohlakala, udoti, ubani, kunjani, hhayi ngeke. Sisaba wena thina, uwe osisabisayo. Hhayi indaba engiyibona ku-social media yimpi njalo, yimpi. Abashadile bayabanga, abangashadile kuthiwa kuyaphithizela ku-social media. Futhi ngikhathele, bengithi angikhathele, sengibone ukuthi ngikhathele. Kuningi kakhulu kodwa le yamacele nengane yamakhwele yiyo nje ethe angize ngizothi hawu, ayiwise phansi yini ingane. Ngiyadlala mina